Ngiyathemba nawe uyasithokozela inhlelo zakho kuNdlovu TV. Lolu uhlelo lwezifundo zeBhayibheli esithe salihlanganisa nohlelo lwabantu abasha iYouth TV Hub. La sibheka khona, sigqugquzelana khona, sibuyiselana isimilo ukuthi singabantu abasha. Let us be active, let us be effective endaweni esikuzo. Hallelujah. Namhlanje sizofunda kwincwadi wokuqala chapter 1 verse 14. Hallelujah. Sizofunda nje kafushane. Ameni. Badazuluka baphinde bakhala. U-Opa wamanga uninazala, kepha uRuth wanamathela kuye. Verse 15. Verse 15 ufundeka kanje. Wathi bheka, umnakwenu usebuyele kwabakubo nakoNkulunkulu wakhe. Buye nawe umlandele umnakwenu. Siye verse 16. Verse 16 ufundeka kanje. Kepha uRuth wathi, ungangincengi ukuba ngikushiye, ngibuye ngingakulandeli. Ngokuba lapho uya khona ngiyakuya khona nami, nalapho uhlala khona ngiyakuhlala khona nami, nalapho abantu bakho bayakuba ngabantu bami, uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami. Hallelujah. Asiye ku verse 17. Hallelujah. Lapho ufela khona ngiyakufela khona nami, ngimbelwe khona. uJehova akenze njalo kimi, enezele futhi, ngokuba ngokufa kuphela ukuya kusehlukanisa. Siye verse 18. Verse 18. Esebonile ukuthi uzimisele ukuhamba naye, wayeka ukukhuluma naye. Amen bangcwele. Siyabonga. Siyabonga Nkosi ngezwi osipha lona nakule kuhlwa. Libusiseke simakade mongcwele, usiphe ukuqonda ngalo, usiphe amandla, usiphe nencazelo yalo, isambulo salo sivela kuqonda kuvela kuwe. Ukwazi konke kungokwakho. Thabatha udumo nangalesi sikhathi, usiphe amandla ukuqonda izwi lakho. Amen. Hallelujah. Namhlanje kaRuth, namhlanje sikwindaba kaRuth. Hallelujah. Uhambo likaRuth engumuntu omusha. Uhambo likaRuth ngale ntambama ukuthi uRuth wazimisela. Hallelujah. Ile thandayo ukuthi uRuth wazimisela. Kanjalo nathi sisokholweni ngiyacela bantu abasha sizimisele. Hallelujah. Determination. Be a determined person. Hallelujah. Okholweni. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi noma sekususwe yonke into kodwa usalumile. Hallelujah. uRuth waswele kumyeni wakhe. Hallelujah. Kodwa uRuth wathi noma umyeni wami eseswelekile, kodwa uNkulunkulu wakho uzoba uNkulunkulu wami. Hallelujah. Wadlula kumuntu ayeze ngaye, wajonga ngaphesheya. Hallelujah. Hallelujah. Ukuthi noma umuntu engize ngaye kule family esedlulile emhlabeni, kodwa mina ngiyingxenye yale family. Hallelujah. Angeke ngikwazi ukusuka. Angeke ngikwazi ukusuka. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ngavuma. Hallelujah. Hallelujah. Ngavuma. So singabantu abasha kumele sikwazi ukuyamukela lento, ibe isinqumo sempilo zethu. Thina sisidecide sithathe isinqumo ukuthi ngivumile ukumlandela uJesu. Hallelujah. Ngivumile. Ukukholwa kwami akuncikanga kumuntu ophambi kwami. Hallelujah. Ngoba sibe nenkinga singabantu abasha ukuthi sibheka abantu abaphambi kwethu, la besibukela kubo ivangeli, mase singakwazi ukudlula kubo. Hallelujah. Uma umuntu oze ngaye enkonzweni, oze ngaye evangelini, backslider, wena uzoyapi? Hallelujah. Because ukholo lwakho lincike kuye. Because ukholo lwakho wena uze enkonzweni because of someone. Hallelujah. Backslider lo muntu uzokwenza njani? Hallelujah. Menza ungalungi lo muntu uzokwenza njani? Hallelujah. Uzothi ngoba uyi
nawe ngcono usale usungena noma ubone ukuthi lento ayisekho right. Hallelujah. Asike sithathe isinqumo empilweni zethu. Hallelujah. Ukuthi siyadlula umuntu esize ngaye. Hallelujah. Esinye isibonelo nje umama waseSamaria owayekha amanzi emthonjeni wathi mayibuyele emuva ayobanika ubufakazi, wabanika ubufakazi babamkela. Ubufakazi babulungile, babuzwa, babamkela. Base bethi masondele emthonjeni sizobona lo bufakazi. Bafike babona ubufakazi ukuthi buyaphila. Hallelujah. Hallelujah. Is not ukuthi babuzwile kodwa manje sebebonile ubufakazi ukuthi buyaphila. Hallelujah. Base bejika babuyela kulomuntu wesifazane abazwe ngayo ubufakazi, bathi kuye sibamkelile ubufakazi bakho kodwa manje sesibonile ubufakazi buyaphila. Hallelujah. Sesiyakholwa kodwa ukukhulwa kwethu akuveli kuwe noma ngofakazi bakho kodwa ngenxa ukuthi sesibonile ubufakazi buyaphila sesiyakholwa. Hallelujah. Hallelujah. Because i-danger yokwamukela ukholo ngenxa yofakazi bomuntu obuzwe ngaye, it become a limitation yokholo lwethu. Sigcine singasakwazi ukudlula lo muntu esamukele kuye ubufakazi. Yebo ubufakazi buyaphila kodwa uma sibamukela kumele sikwazi ukudlula kulo muntu esibamukele kuye. Hallelujah. Hallelujah. Ubufakazi buyaphila, bu-right, siyabamukela, buyiqiniso kodwa sesifuna ukubona. Hallelujah. Hallelujah. It like labantu abenza imibhoshongo. Hallelujah. Their testimony was sizwile ngoNkulunkulu. Obabamkhulu basinikile ukwazi, basinika ukuthi nansi indlela yokuphila, nangu uNkulunkulu ekumele nimlandele. Hallelujah. Hallelujah. Base bethi kubo ngokholo lwabo bathi sifuna ukumbona. Hallelujah. Hallelujah. Bathi sifuna ukumbona, sizwile sabamkela ubufakazi, sesifuna ukumbona. Hallelujah. Lo nkulunkulu kuthi uhlale ezulwini, thina sifuna ukubona yena ngoba sibamkelile ubufakazi buyaphila kodwa manje sesifuna ukubona bona ubufakazi. Hallelujah. Baqala bakha imbhoshongo. Hallelujah. Because they had a determination, they had a purpose. Hallelujah. Babuzwa ubufakazi botata bamaxhegu. Hallelujah. Badlula kufakazi, bathi sesifuna ukubona umnikazi wendaba. Hallelujah. Nabantu baseSamaria benze njalo, babamkela ubufakazi bomuntu wesifazane owafika wafakaza kubo. Base bedlula kumuntu wesifazane bathi sesifuna ukubona ubufakazi lobo ufakazile. Hallelujah. Singabantu abasha, we need to be determined. Sisokholweni, we need i-determination ukuthi sesikhona kumele sizimisele. Ngizogqugquzela nje abantu masizimiseleni bantu abasha. Hallelujah. Hallelujah. Masizimiseleni enkonzweni, okholweni masizimiseleni. Yonke into esiyenzayo masiyenze ngokuzimisela. Hallelujah. Sibe purposeful kwinto esikuyo. Hallelujah. Hallelujah. Ukwamkela ubufakazi aphelelisi. Hallelujah. Because we need to reach a fulfillment. Hallelujah. We need to reach a fulfillment. Uma singakwazi ukureacha i-fulfillment ngofakazi, kumele sizifumanele thina ukuthi sifinyelele la ufakazi vela khona, noma lapho ufakazi obuthetha ngaleyo
ukufinyelela kuleyo ndaba. Haleluya. Uvutho ndaba endaweni yesigameko. Haleluya. Kumele sikwazi ukufinyelela endaweni yesigameko bangcwele. Haleluya. Sesibuzwile ufakazi. Bayakha imposhongo. Bathi sibuzwile ufakazi. Kodwa sesifuna ukumbona. Siyakholwa, yebo, sifuna ukumbona. Haleluya. I-determination yenza ukuthi ufune ukholo lwakho lugcwaliseke. Haleluya. uJesu wanyuka wayokhuleka. Umkhuleko awukhuleka ensimini yaseGetsemane. It was a different prayer. Wayijwayele ukuyinyuka le ntaba, wayijwayele ukukhuleka kule ntaba, but this prayer he had a determination. Hallelujah. Hallelujah. Wanyuka ngokuzimisela. Hallelujah. Wathi kubafundi bakhe, ngilindeni apha, mina ngisakhuphukela ngaphezulu. Hallelujah. Ngenxa yokuthi umkhuleko wami nenhlupho engidlula kuzo aniziqondi, ngizonishiya la, mina nginyukele ngaphezulu. Hallelujah. It's a determination uJesu angayifumananga kubafundi bakhe. Hallelujah. We need to be determined. Uma uthi uyakholwa, ukholo lwakho need to have a direction. Hallelujah. Hallelujah bangcwele. Ngiyakhuthaza abazalwane, ngiyakhuthaza, angimisi umthetho kodwa ngiyakhuthaza ukuthi singabantu abasha masibe ngabantu abazimisele enkonzweni, masibe ngabantu abazimiseleyo ohambweni lwethu noNkulunkulu, masimenzele igumbi eliphezulu uNkulunkulu njalo ngazikhathi zonke, ngokuba la sikhona thina kugcwele kuyaphithizela. Hallelujah. Kuyaphithizela indawo esikuyo, kuyaphithizela, kuyadingeka sisuke la sikhona ukuba sifune uNkulunkulu. Anginakubuyela emuva kodwa ngiyaphambili. Hallelujah. Backward never, but forward forever. Hallelujah. uNkulunkulu wakho uyakuba uNkulunkulu wami. Hallelujah. Masikwazi ukudlula kumuntu, especially uma si inviteiwe into if si inviteiwe either a church, into a family, either into an organization, either into a summit, but we need to be able to go over. Hallelujah. NoJesu uyasikhulula kwamanye amavesi uthi lokho engikwenzileyo nizokwenza, yebo, kodwa nizokwenza nangaphezulu, which means we can go over. Hallelujah. Asikwazi ukulimiteka uJesu. Uthi uJesu nangaphezulu. Hallelujah. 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 uNkulunkulu anibusise bangcwele, uNkulunkulu anisikelele. Namhlanje besifunda kwincwadi kaRuth uverse 18 la sigqibele khona, uthi nge-English, when she saw that she was determined to go with her. Hallelujah. Hallelujah. When she saw that she was determined to go with her, she stopped speaking to her, which means wayeka ukumvimba ukuthi ahambe naye. Hallelujah. Nathi uNkulunkulu ayikho into azozivimbela yona uma ebona ukuthi sizimisele ukuthi size kuye. Amen. Bantu abasha, uNkulunkulu anisikelele, anibusise, anigcine, aniphe okuhle ohambweni lwenu.